Siyabingelela bakwethu, umkhulu nogada lo. Isihloko sanamhlanje sithi yini isichitho? Sizokhuluma ukuthi yini isichitho. Uma ufuna ukwazi ngesichitho, ufuna ukuchazelwa ngesichitho, landela le video uzokwazi kabanzi ngesichitho. Asishone kuyona ividiyo. Ungakhohlwa ukusubscribe nokulike. Okay, siyini isichitho? Isichitho bafowethu siwumuthi omubi wokuhlakaza, ukudungula noma ukuqwengula. Isikhathi esiningi-ke isichitho siye sisetshenziswe ukuhlukanisa abantu abasuke bethandana noma ukuxoshisa umuntu emsebenzini, kumbe ukuxoshisa umuntu ekhaya, baxabane abantu bangazwani ekhaya. Inhloso kahle kahle kuwukuhlukanisa. Ingakho negama kuthiwa ukuchitha noma isichitho, ngoba uyamchitha lowo muntu lowo. Isichitho-ke kumuntu sivela ngey'ndlela ey'ningi. Singavela ngey'nduna, singavela ngephunga, singavela ngokuthi anyanywe abantu, abe nenyama embi noma abe ney'ntwala, noma abe nereshi, noma abe nesikhumba esimbi kuyena esikhombisayo ukuthi sikhipha amafutha akabukeki. Uma umbuka ungathi inhliziyo nje iyacikeka kodwa ekubeni engashongo lutho kuwena. Leyo nto isuke ikhomba isichitho. Kuba ney'nkomba-ke ey'khona uma usuke ninesichitho, nifake isichitho phakathi kobudlelwane benu. Isikhathi esiningi nokubanga kusuke nje umsindo ongenasidingo. Manje nibheka nobabili lento eniyibangayo ayikho. Thothi kwesinye isikhathi omunye uze wathatha iy'khwama wakhetha ukuhamba khona ebusuku. Leyo nto isuke ikhomba ukuthi kunesandla sesithathu. Kuyenzeka-ke kwesinye isikhathi uthole izinto zenzakalela zona natural. Lowo muntu akakwazi uku-handle-isha izinto, kungenzeka owesilisa noma owesifazane, izinto zigcina ziphunyuka. Kodwa isikhathi esiningi kusuke kukhona isandla sesithathu. Uma ukuthi izinto zenu bezi-right, nithandana ni-grand, bese kushintsha nje esikhaleni umuntu akasazwani nawe, akasafuni ukuhlala nawe, akasafuni nokuba sendlini yakho. Lokho kusuke kukhomba ukuthi khona into ekhona. Kuphinde kuzoba ukuthi uthole usemsebenzini, uma usebenza la usebenza kamnandi, awunankinga, niyazwana nabaphathi, niyazwana nabelungu. Mhlambe sukulumbe nje uthi uyafika emsebenzini uvele sewuxabane nomphathi, akutshela ukuthi awusebenzi. Uthole umuntu ophushayo emsebenzini okudlula bonke abantu, noma mhlambe uwena muntu ovelele ngokomsebenzi. Uzwe ukuthi wethu umlungu awusebenzi, noma uzwe sekuthiwa unamaphutha, sekufanele ukuthi ususpende, mhlawumbe uyohlala ekhaya, kuzoba nama-hearing nani nani nani, sekufuna wenza ama-appeal and stuff. Leyo nto isuke ikhomba ukuthi khona umuntu onesandla mhlawumbe ngaphakathi enkampanini, kumbe emndenini, ey'hlotsheni nomakhelwane ngasekhaya. So abantu kumele baqaphele bakwethu, isichitho siwumuthi omubi kakhulu ongayimisi impilo yomuntu, ngoba lesikhathi bekushaya ngalolu hlobo lomuthi, izinto zakho ziyama. Abantu abakuthakaseli ukuba nawe. Ngaleyo ndlela kuba nzima ukuthi inhlahla kuwena ifike. Ake senze umzekelo. Umuntu ofesayo noma umuntu ocinga amatoho, tholakala ukuthi wena unesichitho, mhlambe uney'ntwala kumbe uney'nduna. Ngoba lezi zinto azigcini ngokuthi zivele nje kuphela wona emzimbeni, isuke ihamba nensila yobumnyama ethile esuke izokwakhela igazi elibi. So wena uma ubiziwe kwi-interview uwumuntu onesichitho, vele angeke uze ukwazi ukuthi uyiphase leyo interview. So kubalulekile bakwethu ukuthi abantu bazihlanze izinto ezinjengesichitho. Uhlale uyagquma, uyageza, uyagquma, uyageza. Ngisazokwenza amanye amavidiyo la ngizobe ngitshela abantu khona ukuthi uyikhipha kanjani lolu hlobo lwey'chitho, noma uzilapha kanjani lolu hlobo lwezinto ungakayi kumelaphi. Because kuyenzeka kwesinye isikhathi uthole ukuthi unenkinga serious, kodwa awusitholi isikhathi sokuya kumelaphi, noma awukabi nawo amasente okuthi uye kumelaphi. So uyayidinga izinto ey'thile zokuthiba noma zokuthiya leyo nto esuke ikuxakile. Isichitho-ke bakwethu simoshile imindeni eminingi, simoshile imizi eminingi, abantu benganakile. Siyikhubalo elibi kakhulu, umuthi omubi ongafanele ukusetshenziswa noma kanjani, ngoba uyayimosha imindeni, uyayiqeda imindeni.
uyayiqeda nempilo yabantu, uyayimosha impilo yabantu ngoba ziyashiyana lezi y'chitho. Kuya ngokuthi umlaphi lo osuke efakeni noma lowo mthakathi usuke efakeni kulezo sichitho sakhe lesikhathi egaya, kodwa kusuke kungekuhle okusuke kuphakathi, kusuke kuphathelene nokuthi akumoshakale kuleyo ndawo leyo. So isichitho ngasibeka njengomuthi wokumosha. Ya, siyibeke kanjalo, siyibeke njengomuthi wokumosha ngoba sisuke ufuna ukumosha kahle kahle. Noma kungathiwa unenhloso yokwenza okuhle, ake sithi mhlampe uhlukanisa abantu ngoba ufuna ukuthatha oyedwa wabo, mhlawumbe ufuna ukuthatha owesifazane noma ufuna ukuthatha owesilisa, bese usebenzisa lolu hlobo lomuthi. Lapho usuke usewenza okubi noma kungathiwa inhloso yakho yinhle kangakanani ngalowo muntu lo osuke ufuna ukumthatha, suke sekukubi. Kodwa-ke angeke sithini, ngeke sigxeke, ngeke sikhulume kakhulu ngoba kuyingxenye yokwelapha. Abanye bayakusebenzisa lokho kwelapha, so asigxeki la, but siyaveza nje ulwazi abantu babe nolwazi. If wena kuwukuthi uyasisebenzisa isichitho, it's not a problem, akuyona inkinga. Noma ubani uvumelekile ukusebenzisa noma yimuphi umuthi angawusebenzisa la ezweni esikulona nje, noma ubani uvumelekile. So guys, niqaphele, nibheke, niyeke nokuthamela ilanga ebusika. Nizongenwa ziy'chitho, umuntu akaphalaze, umuntu akagqume, umuntu akafuthe, akathole noma isiwasho, athole or something engakwazi ukuyisebenzisa for ukuthi azi-cleanse, abe right, abe clean ukuze amathuba kuyena azofika. Inhlahla kumuntu ikhona, wonke umuntu ozelwe ezweni uzalwe nenhlahla. Akekho umuntu okuthiwa kufanele impilo yakhe ingaqondakali. Leyo nto leyo isuke idalwa yikho kuba namathunzi amnyama nokuba nezinto ezingalungile phakathi kwemzimba wakho noma phakathi kwempilo yakho, ngoba lezi zinto zikushaya kabili, zikushaya emzimbeni ziphinde zikushaye emoyeni. So uma zikushaya emoyeni usuke usulimele kakhulu ngoba zikuphambanisa nezinto zakho eziwubunhlahla kuwena. So abantu abaqaphele bakwethu, bazame ukuthi bayihlanze imizimba yabo, ngale kokuthi uze kuthiwa usebenzisa imithi e-powerful, because lokhu usebenzisa imithi e-powerful kuyinto esekugcineni esinye isigaba leso. Into ebalulekile abantu abasihlanze, udle isihlanzi, udle umuthi, uphalaze, ugqume, uphalaze, ugqume, uphalaze, ugqume. Ngaleyo ndlela uyothola ukuphila. Yazi kukhona abantu abanezichitho kodwa abanalo ulwazi lokuthi banesichitho. Kunomuntu onokulunywa abe nobukhuphe, ethi uyabheka lezi zinto ezimlumayo kodwa akaziboni. Ubukhuphe lobo, isichitho leso bakwethu. Abantu abasukume, basukumele iy'mpilo zabo. Esikhathini sanamhlanje akusekho ukuthi uzolokhu uy'tshela uzenza ngcono. Get up, hamba ukuthola ikhambi, uyisebenze ukwazi ukuthi ube right, ngoba ekugcineni kwakho konke uwena ofanele usukumele impilo yakho, uwena okufanele ubone impumelelo. Ungahlali nento ezokuxaka impilo yakho yonke ngoba lento isuke ingezile ukuzokuncenga noma ukuzokumasaja empilweni, isuke izokuthwesa ubunzima. So bafowethu, sukumani nisukumele iy'mpilo zenu. Mkhulu nogada lo emntubatuba kaSomkhele. Ngiyabonga.